Obekuseqhulwini namhlanje ubudlelwane ibhodi elalinabo noDe Ruyter ngaphambi kokuba isule. Ilungu lebhodi uDokotela Claudius von Eck uthe kwabashaqa okwenziwa nguDe Ruyter ngezinsolo zakhe azitshela abezindaba. Wayengazi ukuthi akusekho ukwethembana phakathi kwakhe nebhodi. I was shocked. I did not expect that Mr. De Ruyter would do what he did in terms of bypassing the board. Usihlalo uthe kuyamangaza ukuthi ibhodi lamdedela uDe Ruyter wahamba isigubhukane nakuba eveze izinsolo ezishaqisayo ngenkohlakalo e-Eskom. And then your CEO, rightly or wrongly, has an interview and he makes explosive allegations. Isn't that an opportunity to engage him as opposed to letting him go? Ibhodi lithe kwakungekho ukungaboni ngasolinye phakathi kwalo noDe Ruyter njengoba laze lamncenga ukuthi ahlale isikhashana ngesikhathi ethumela incwadi yokwesula emsebenzini. The fact that when he resigned, that we had asked him to stay longer than what he had intended to, that in itself for me is a message that says there's no way that we would have asked him to stay longer if there was a significant trust deficit. Ibhodi le-Eskom litshele iScopa ukuthi sezikhonjwe indlela izisebenzi zase-Eskom ezithintekayo embikweni wokuqhwagwa kwamandla ombuso owawuholwa umehluleli uRaymond Zondo.